Sawazi ukhuluma nogogo, khuluma kokusethene izinto, amafasha bashlosile, bathi usokhuluza ugogo bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ukhathini. Ngumshana wakwaNgcobo fuze omapholo bomashiya amahlangatha azoshumayela ngumzukulu kaMdumo ezala uthumbula tshatatsha utshatatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMagwene kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Namuhla kangihambi ngedwa ngihamba nomkhulu uMlambo ngimdonsa eManguza kwakhubala uNdiwe egcekeni. Umuthi uphethwe ngapha hayi konje yona ndawo edumile nje lena ukuthi umuthi konjalo mhlawumbe ba uMlambo sohlabela phambili ake sibabingelela ababukeli uzichaza ukuthi makukhulunywa ngomkhulu uMlambo kukhulunywa ngomthandazi umfundisi sangoma inyanga ubasiza kanjani abantu. Thokoza hayi asibonge impunga yesintu sibabingelele ababukeli be-channel impunga yesintu. Yeah, siyathokoza. Mina ngumkhulu uMlambo kwamhlaba yalingana kwangwanase isigodi engisakhele induna yakhele ubaba uMngomezulu. Ngisangoma ngithwasile nginyanga kuyathandazwa ke lapha kwaMlambo. Kunesigodlo sokuthandaza kuyathandazwa siyahlola lokhu kuhlola okube kuhlukane kabili okube kube ukuhlola okujwayelekile nokuhlola okunekhethelo. Yeah, angibonge baba uMlambo ukuthi la angifisi ukuthi uma kukhona into mhlambe engiyikhulumayo bese ngiyifakazise ngomunye umuntu ikakhulukazi njengoba nje ngizokhuluma lento engizoyikhuluma ngizofisa ukuthi mhlambe siyikhulume lenkulumo sijule okanye sikhombisa ukuthi sesikhulile. Ngifuna sihlebe ba uMlambo. Thokoza. Kamhlaba yalingana umuthi ukhona kunjalo. Ngiyafisa ba uMlambo ukuthi ukusitshele la kwimpunga yesinto ukuthi izinto ezijulile unazo yini ezijulile ba uMlambo. Uyabona angifuni ukuthi sizigagule ngamagama. Thokoza. Kodwa kunomuntu othola ukuthi kukhona isimo manje abhekene naso. Thokoza. Kodwa manje udinga umuntu ojulile. Thokoza. Onekhubalo elikhulumayo. Thokoza. Azokwazi ukuthi agximahlala ekuyena. Thokoza. Mhlawumbe ake ngenze isibonelo nje. Nakuba ngingaqondile ukuthi mhlambe ngithi ngifuna ukwazi ukuthi Thokoza. unalo yini lelo khubalo elinjalo kanye leyo nduku enjalo. Thokoza. Ngizokwenza lesibonelo boMlambo. Uthola ukuthi mhlambe kukhona umuntu la ohlushwa izitha ngendlela ejulile. Thokoza. Kodwa manje usefuna na indlela ejulile. Thokoza. Unazo yini baba uMlambo izinto ongeke ukwazi ukuthi uzidalule la kodwa ezidinga ukuthi umuntu asondele eduze ukuze nizikhulume kahle. Thokoza. Hayi asibonge baba. Kunjalo. Ngoba ngike ngakhuluma siqhubeka nohlelo ukuthi ungaba sekutheni usuphumelele. Yeah. Kodwa uphazanyiswa ukuthi ekuphumeleni kwakho thina sabantu esikusurroundile sicabanga ini ngawe ukuthi lezi zinto zithole kanjani. Yeah. Ugcine uyibone ungasaphephile. Ziningi igameko la abantu othola ukuthi useyahujwa manje. Akaphephile, akalali ebusuku. Ninazo induku ezinjalo nakuba ngeke sizisho la emoyeni. Kodwa induku ezinjengalezo zinhle ngoba umuntu ngeke uzomkhohlise
into omuyenzile uzoyibona ukuthi ngempela uyenzile akudinge hamba hlole ezinye zezinto uzozibona yena ukuthi cha ubaba uMlambo ngifikile impela usebenzile. Usho ukuthi ubaba uMlambo impela uyakuvuma lokuthi zikhona induku ezijulile mawufika kaMlambo esingeke sizikhulume la. Zikhona mkhulu, zikhona mkhulu ezithinta ukuphepha kwakho usekhaya. Yeah. Ezithinta ukuphepha kwakho emzimbeni. Umuntu mase ukufuna noma ngabe ngani. Kunjalo noma ngayiphi indlela. Noma ngabe ngayiphi indlela. Noma ngabe ngayiphi indlela umuntu mase ukufuna usuke esekufuna and esekufuna asikhulumi ngokufunwa nje. Sikhuluma ngokufunwa lokho nawe okuzwayo ukuthi kuyakhulunywa. Uthi ayikhona. Kuyakhulunywa nawe futhi uyezwa hleze uyafonela nokufonela. Ngakho ke lokho esikhuluma ngakho mkhulu kudinga izinduku ezijulile ngoba abantu bazofika kumuntu umthembise khona ukuthi cha lokho ngeke kuze kwenzeke. Kufuna abantu uma sebefika ngempela leyo nto leyo ingenzeki. Baba uMlambo kukhona into engifisa ukuyibuza la. Thokoza. Kungabe mhlambe kule nduku lezi ezijulile zikhona ngempela ozigaranta usho ukuthi mina nginenduku mina engithi mangikunika yona ngakunika mahala ngithi ubuye wena uyobuya wena usuletha inkomo. Kunjalo mkhulu ngiyakwazi ukuwenza uhlelo njengalona ngoba phela thina izinyanga nathi sesidume kambi silambele. Yeah. Nami ngumlambo nje mina engakhuluma ngabanye abantu abalambile mina ngumlambo ngilambile. Kodwa ngiyakuthokozela ekutheni uma kunezinto ezibucayi njengalezo ngiqale ngithi nayi induku hamba sibone ngoba ukhona umuntu athi mhlambe ngifuna ukuthi ngiqashwe emsebenzini nokulula ngiqashwe emsebenzini kodwa esikhathi samanje bheka ukuthi sho lo muthi lo uzomenza yini uzoshintsha yini makuthiwa kumele mungena la kumele kube khona izinto ozenzayo. Yebo. Uzoshintsha yini uqaphele konke lokho. Ngakho ke umuntu ngiyakhona ukuthi ngimnikeze ngithi hamba kodwa engeke ngize ngikufihle ukusho la. Yeah. Uma ngizoqala ukuthi ngithi hamba ngifuna ubuye uzokhokha inkomo kaMkhulu Sikhonyana. Yebo. Sekulungile. Nami suke kuzothi ukuthi thuthu kancane ngoba sengisho ngento osuyibonile wena. Ngiyalwenza uhlelo olunjengalolo ngibe ngingaqali into engiyazi ngikunikeze ngithi hamba uma uthi nanka abantu bayakujaha ngizothi hamba. Into ezungiyithinte lento kaUMlambo ingoba kukhona la ngeke ngezwa khona wagaranta wathi lo muntu uphethe ezinye induku khona induku ayiphethe kodwa engeke ngisho la ngoba ngazi ubungozi engingathi mangisho bese emva kwaloko abantu ngoba umuntu kuyenzeka boMlambo uthola ukuthi ungishanga isichitho ngiyasifika lesichitho bese ayikulomuntu engithola ke isichitho athathe zona bese afuna ukungishaya kalula ingake ezinye izinto ongafanele ukuthi sizikhulume la kodwa nje impela makuukuthi izinto ezijulile zikhona mhlambe uma ke babuMlambo engasayibuyisi inkomo yokuzobonga angilinganise khona umuzi engeke ngiwusho ukuthi wakephi nendawo sibonge ngizokusho lokho kodwa khona umuzi okwathiwa emzini kulo muzi akusalalwa nobaba wakhona oyinyanga kasalali nomndeni wonke abasalali bathi bona kukade inyanga zingena la ngisanda kulandela mina inyanga enkulu about 10 wabantu bengena ngase ngithi kungcono ngoba kade nikhokha and bebezwakala ukuthi inkosi yami abasathembi ithemba lisekho ngathi ngiyacela ke ngizombikela umkhulu Sikhonyana ngifike ngizosebenza kwangithatha insuku ezintathu ngisabuza izwi ukuthi mangiyongena kulwamuzi ngiyokwenza ini ngasebenza ibona abasho ukuthi Mlambo ubaba kulomuzi wathi
mkhulu umfana wami sasemncane ngokweminyaka umncane ebunyangeni usebenzile kade kufika abantu la kumele manje usho inkomo kamkhulu ngathi mkhulu ngamchazela ngathi kukuwena mkhulu but kodwa thatha isikhathi sakho uneliseke ukuthi lento oyishoyo usuyibona iright na wasuka wase ethatha isikhashana ukulungisa ukukhokha inkomo kamkhulu ngezwe ngaye esethi mkhulu woza uzothatha inkomo yakho umkhulu wakho engathi usevuka ngolaka useyalwa uthi isikhathi sesiside ngizama ukusho ukuthi mina noma umuntu engabaleka sekulungile kodwa ke kuye suka sekunobungozi ngaphandle kwani komuthi ngoba umuntu umenzile kwaMlambo akazile kumina yena ngabuka mina mina kodwa usuke eze komkhulu kungaba inkinga uma engasakwenzi lokho wamina akukho engizokuphonsa kuye kodwa omkhulu ngoba sekuyinkinga uzobe sethinta ebona hayi uMlambo asiyiphethe Thokoza abantu sibatshela ukuthi uma befuna ezijulile Thokoza abamthindi bakuMlambo ezijulile siyabona lokho esijwayele ukuthi sizokhuluma ezingakhulunywa la ezijulile asikhulumi ngokuthi mhlambe nothwala kaMlambo yebo lenduku yami le uyazi ngiyiphatheleni lenduku bujuliwe ngeke uze wazi khuluma ngento ezinjalo ke ezijulile kunjalo ukuthi sondela lapha kababa boMlambo kunenduku ezijulile ngeke ke ngikhulume konke izinsizwa enisafuna ukuvusa imizi ngeke ngikhulume konke izintombi ngeke ngikhulume konke kodwa ekufanele ukuthi ukwazi ukuthi lapha kababa boMlambo akubhidlizwa yebo ngiyabonga mkhulu akubhidlizwa ngoba sengisuke ngathinta indaba ezinsizwa nentombi kuzoba khona umuntu mhlawumbe uzothi ufuna induku ejulile ufuna ukukhipha indoda kunkosikazi wayo yebo hayi ngeke ulithole lo sizo kodwa uma mhlawumbe kuthiwa ubalekile umakoti lezo zinto kufanele ukuthi kujulwe ukusondela eduze angisho ukuthi ngithini asiyiphethe boMlambo le asiyiphethe mkhulu asibakhumbuza ukuthi sitholakala kuphi lo mntana hayi asibonge umkhulu uMlambo utholakala kulezi number evelayo inamba ka Vodacom nenamba ka MTN uma ufuna ukungibhalela uMlambo uyambhalela ku WhatsApp uMlambo futhi uma usomfonelile utholakala kwaMhlaba yalingana uyafona sihlele ukuthi ngikhona yini ngoba ngibuye ngitholakale nasetohweni uma ukuthi into oyidinga usizo lokuthi usuyalwazi usizo ludingayo siyaxhumana sihlele ukuthi ngifike ekhaya asibonge kakhulu ke nakuwe mbukelo impunga yesintu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe ngiyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe ku channel ethi enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga Inasa ngase ngife